uNkulunkulu akakulonda phela uphosha uphumelo upastor waningi okubalulekile kufanele ukuthi iba imember iba umuntu onikela ku channel ukuze usithinte uma yona member ungasithini yekele namba fona kusona 955 namba ngWhatsApp Patrick Thabo Shabalala morning kusho ukuthi uphupha ke ukhokhele ipolitiki zakho zonke so uphuphe ebhadala he was paying his debts all the debts so na singakusho one ngokujwayelekile uma ngenzeka uphuphe uneyikweletu upha uhluma ususikhokhele ngoba lokusho ke ungenzeka uzothola inkululeko uphume ekukhathazekeni noma uphume enkathazweni nasenkingeni ekade zikukhumethe ngemumva kokuthola isixazululo noma ngokuxazulula. Number 2 kwesinye isikhathi uma uphupha uneyikweletu upha uluhlo futhi uma usikhokhele lokhu ngabe kuveza ukuthi ngenzeka ukhonjisike lindele impumelelo nenqubekela phambili nempilo enhle futhi enenkululeko uphinde ke ezoba ke nozinzo ngako zemali ngoba ke izobe seyiphelile ithiyo noma nehibe zesikhathi eside ekade lokuthi haqile yabona. Number 3 ngokwenkoloko uma kanje uphuphe uneyikweletu uPaul hluma usikhokhele ngoba lokho kungasho kungenzeka usulungile ngemuva kokuphenduka washintsha inkambo yakho engalungile walahla imikhuba emibi washiya izono wayekukwenza okubi ngenxa yokuthi ususindisiwe. Ngoba Roma 13:7 nikani bonke okubafanele intela kufanele intela inkokhiso kufanele inkokhiso kwesaba ukwesaba kufanele kwesatshwa udumo kufanele udumo kanti ngoba Roma 13:8 ningabi nacalalani nakubani kuphela elokuthandana ngoba uthanda omunye ucasela umthetho uka eka Petro uqala chapter 2:24 yena wathwala izono zenu emzimbeni wakhe emthini ukuze ukuthi senifile ezoneni siphile ekulungeni. Number 4 ngokwesintu uma ngenze uphupho neyikweletu uPaul uhluma usuyikhokhele lezikweletu ngoba lokho ngasho ukuthi ke ngenzeka inkinga zixazulekile ngemva kokulungisa umsamo noma ukulungisa idalwa nemimoya kade ikuhlupha noma uhlambulukile wadiliza amathunzi ekade ekuhaqile ngemva kokusihlanza uzihlambulule ngamakhambi noma ngiwasho ushuthi komunye umuntu ngafika ngoba kukhona kade kulungisa ngokwesinto ngabe ukuhlawula amacala okhokho bakhe ukuhlawula amacala edalwa uma benawo noma ke ukulungisa imisamo ukuhlambulula idalwa ukuhlambulula imisamo yalo lokho kungabe sekumveza ibone ikhokhela zonke ikulonde kunonazi into ayenzile yabona. Number 5 ngiyenzeka futhi uma uphupha neyikweletu kuba uPaul uhluma usikhokhele ukuthi ngiyenzeka usuthelelena amanzi waxolelana nomuntu noma nabantu kade iphambene nabo ningasaphilelani ningasangenelani ngenxa yengxabano. So umoya ngomuntu angaphupha ekhokhela zonke iyikweletu kanti kunalabantu obuyisana nabo ukhwazile ukubuyisana nabo nalungisa you did a reconciliation nalabo banamo ngakho siyabonga sibeka la uphupha ekhokhela zonke iyikweletu lapho futhi impilo yakho izokuba ngcono.